bakwethu. Ngisukuma nokumeseka umfowethu uMtee ngokwenzekile empilweni yakhe. Ngithi nje uNkulunkulu uNkulunkulu okhuluma ngamaphupho. Ngakho engakulalisa noma yikuphi ngoba esefuna ukuthi akunikeze imessage. Wena lapho ubhizi libele ukuperform, awazi uperformani. Ngakho ngithi kuhle lokho kwenziwa umfowethu uMtee ukuthi mase kufikile ubuthongo acambalale lapho ukuzwa imessage. Ngoba imessage lena ibingashintsha nempilo zabantu abaningi nezawama-fans. Ubengalala kanjena uMtee avuke sevuka nemessage, avuke sethi uJesu siyabuya. Noma avuke sebize altar call esethi sukhathele ukuzimela, uyamdinga uJesu ukuthi abe ummeli wakho. Woza ngaphambili sikhule kanye nawe uMtee. Sokhumbula ukuthi isidalwa sokuqala uAdam naye walaliswa. Wakhishwa ubambo kuye, wavuka esebona ubambo lakhe. Bengalala kanje uMtee. Athi umevuka abona intokazi eyodwa ehloleni ayikhombe. Nithi nilindele ukuthi uzothi krapa fasa baba lethi. Athi leli ithambo lamathambo ami, lena inyama yenyama yami. Bese nithini somkhumbulo uSawule ehamba ehlane ezingela ibandla, shawa unyazi, wavuka esewuPawulu. Ubengawa kanje uMtee. Nithi ninoyiwele kanti ushawa unyazi. Avuke senithi hawo uMtee wenzijani manje? Athi ubani uMtee? Angiyena uMtee mina, uTimotheo mina. Bese nithini So